Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu bayabuya kusasa kuMzansi Magic. So sizohlangana khona because sizokhuluma. Uthando nesithembu, ake sithi izingane zesithembu nothando nesithembu kuhlangene ngoba izingane zikhona ngenxa yabazali, so abazali bazoba ingxenye yale show. Wait guys, kunesithombe engizamile ukusakha la ngoba ngifuna sikhulume ngezinto eziningi, and masikhuluma ngezinto eziningi kokunye siyafundisana, kokunye futhi siyazi ukuthi laba esibabuka lapha kwi-TV u-2 minutes wempilo yabo abasikhombise yona, asibazi ngaphandle kwe-TV, bakhona ababazi ngaphandle kwe-TV. Thina-ke sibazi ngokwe-TV, sizokhuluma ngalento esiyibonayo guys. Yazi isigaxa senkinga ngisazoyibeka ngeyami indlela ukuthi ikuphi inkinga la. Nasi isithombe ngifakelile sona. Isithombe lana ubaba oyi-polygamist uphethe olwakhe usana, owakhe mhlampe ula ko-2 or 3 iminyaka. Mase kuthi undodakazi wokuqala, i-firstborn kababa, uphethe olwakhe usana. Kulandele indodana yokuqala kababa, iphethe olwakhe usana. Mase kuza indodana yesibili kababa, iphethe olwakhe usana. Laba abayingane banomama abahlukene. Mase kuthi ubaba kazi ngiyaxoxa ukuhleka. Mase kuthi-ke ubaba onesithembu, lo ophethe ubaba omncane usisi walaba abaphethe iy'ngane, abazali bonke laba. Fike kube khona umzali omdala, ngizama ukuyichaza ngesiZulu lento usizakale kahle. Umzali omdala, ubaba lo ophethe ingane yentombazane. Kulandele indodakazi yakhe ephethe ingane encane. Kuze umfana wakhe wokuqala uphethe ingane encane. Kuze umfana wakhe wesibili ophethe ingane yakhe naye. Okay, undodakazi uqala i-firstborn, Mpumelelo owesibili, ngokulandelisa la ukuthi ubudala babo buhamba kanjani. So ubaba ume ney'ngane zakhe eziwu-3 la ey'lamanayo, nakuba-ke ziphuma kumama abahlukene ngoba isithembu lesi. Lezi y'ngane eziwu-3 ziney'ngane ey'ncane. Ngaleso sikhathi nobaba unengane encane naye. Ngifuna ukuzwa ngawe before ngixoxele ukuthi yini, angithi kuthiwa ingane ngesilungu kuthiwani lokho kushoyo, kuthiwani, bundle of joy. Ashiyeni ngesingisi, sizohlaziya lesi sithombe. Ngifuna sihlaziye lesi sithombe, sisihlaziye kabanzi ngoba siya laphaya kwizingane zesithembu. Yizingane zesithembu vele lezi esiyibukayo. Isithembu-ke umsiliko. Nazi iy'ngane sey'phethe zazo iy'ngane kanye nobaba. Ngokwakho-ke, ngombono wakho, yini erongi? Or yini mhlampe wena ongathi yabo la kulokhu criticize sizokwenza la, kodwa lokhu kokwakha sizokwakha la. Asakhi-ke laba abaku-TV, sakhana thina ngoba nathi sesificile lento, yithi sesibadala. Fanele sibuye sixoxe ezinye izinto, sibonisane ngazo kulesi sithombe-ke. Yini mhlampe wena othi irongi? Uma ingekho futhi oyibona irongi, alikho iphutha. Siyaxoxa-ke kule channel kuyaxoxa Nkosi yami. Uma uwumuntu ongathanda ukubeka imibono, or ongathanda ukukhuluma ongathanda ukukhuluma ngabantu baku-TV, phuma-ke kule channel uzoba nenkinga ngoba le channel imile ngokuxoxa ngabantu abavela lapha ku-TV. Ngoba izinto ezenzakalayo ezinye ziyenzeka kweminye imindeni yethu, or ziyenzeka kuthina uqobo, ezinye ziyenzeka emphakathini. So siyayixoxa kodwa siyixoxe kwi-level yokuba badala. Uma siyixoxe kwi-level yokuba badala, ila ngithi khona asibe mindful. Asithi sifundisana kodwa si-mindful, right? Ngokwakho-ke ngicela ukuzwa ngayo ukuthi yini erongi kulesi sithombe. Khona-ke lokho engikufakelile kuyinto ecishe efane neqiniso ukuthi bonke bagone iy'ngane laphaya eMzumbe. How am I chaos? Bye.